Yeah, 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 yeah. Sandra ebusuku akulaleki, ngisho nasemini akuhlaleki, noma bengikhuza ngilaleli, bazama ukungivimba ngibambeki, waze wamuhle ngathukeza ngobisi ivasta bushizi, waze wamuhle ngathukeza ngobisi ivasta bushizi. Skibidi papa ubuhle bakhe amehlo akhe isenzo ibonus sokuthanda noma sebethe angikufanele sokuthanda noma sebethe angikufanele ngoba ubuhle bakhe amehlo akhe isenzo sakhe noma bengikhuza ngilaleli, bazama ukungivimba ngibambeki, waze wamuhle ngathukeza ngobisi ivasta bushizi, waze wamuhle ngathukeza ngobisi ivasta bushizi. Emntwana nomuntu awuzibheka nawuzibona i-out ekufanele nomalume bazoshaya iphelele awuthemba i-tiredness ma ngikukhathalele. Sorry ngama-punchline ungixolele, sorry nangephunga lokhu wayizingishe. I'm sorry but bekumele ungimele for the fact that asami unginike inamba engaphelele. Asona indaba engahlanganisa esihlangene ugogo kamakhelwane uthi sibahle masihlangene. Shoda abafundisi lento ihlangene, I'll never change you noma kuthiwa imali ihlangene. If I ever hate you ngiyobe ngisangene, ingqondo iyobe ifaka ubhanana iphambene. Mntwana esengawe mina ngisangene, kushoda vume wena ngilanda umalume sibangene. Sundela apa baba nana nasi sada samba ungaje muntu nyahlebe. Hello. Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ubhizi ngani namhla? Angihlelele nje indaba. Hayi lutho ukuthi nje bengifuna sibonane mfethu yabo. Kuphi mhlawumbe? La esahlanganela khona kuqala. Oh ungakhuphuka manje noma? Noma usungakhuphuka. Okay, anginaki ngizokuthola khona. Sure. Yeah, Khalisa umuntu kumnandi Dali mina sengikukule Kuziyo iyobalisa Ifune tuze Aluthando lwakho mami hangabazeki Andizenzo zakho zonke zingazixeleki Ngikwazi umama tube
Siva masikuba kanjena soze sihlukanisa into enkulu emhlabeni intombazane into enkulu la kimi kuwe sanga ngamnandi ufana nebale uhlezi ukhalisa ubulo kumnandi mina sengikhumbule inhliziyo iyobalisa ifune duze. Ngiyaphila wena. Nami ngiyaphila. Ngilazi kade kulindile kanti ukuphi? Relax mama, ngisendlini. Ngicela ukhuthumele. Okay. Into ey'khala kahle yabo le flower leli awulezi ukuthi lingamnandi kanjani bese kuba yileli yabo leli lihle njengawo. Ngiyabonga. Ukhonani la? Lana-ke mfethu yabo sizovula vele uma ufika endlini yabo. Ya-ke mfethu ngiyakhumbula ngesikhathi ngiqala mfethu ukubona yazi mfethu wangichaza mfethu ngesikhathi ngiqala ukubona yabo. Kushuthi manje ngoba namhla kuyi-Valentine mfethu ngithi angikuthengele ilungu yabo khona ngizokukhombisa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Bese sacela phela mfethu ungipha ithuba enhliziyweni yakho ngikukhombisa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Hhayi akunankinga ngiyakupha ithuba noma yamazi ngichaza ukuthi ngiyavuma. Okay, ngiyakuzwa mama, ngiyakuthembisa ukuthi mfethu ngizokuphatha kahle ngijabulela le nto. Angisazazi angisazazi inhlungu zothando angisazazi inhlungu zothando. Am I darling, am I lovey, am I the orange, am I dolo? When ufika enhlizweni yami ngajabula, when ufika enhlizweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando angisazazi inhlungu zothando. Yeah, am I darling, am I dolo, am I the orange, when love it, when ufika enhlizweni yami ngajabula, when ufika enhlizweni yami ngajabula. Oh la la, see by two, I love you and you too. This love is true, I trust you. Pamini mina maphutha mina have run through. Tell me now ntombazane no time to. Inike thulu, ngikhalisa ukungikupa nawe. Thembisa ukuthi uthando lami luhlezi nawe. Njengoba ngifukuza, thando lakho mina ngifuna ukuluza. Dala ubangishayela icingo usukhumbula usufuna ukuza. Angifuna omunye udalia. Ephela ngawe dalia. I'm up mina vukile. Emele ngithole imali ukuze uphile budebu in nice love. Ngizokwenza monkeys, you rich man, ukhabaza monkeys. Ngazi inhlungu zothando angisazazi inhlungu zothando. Am I darling, am I lovey, am I the orange, am I dolo? When ufika enhlizweni yami ngajabula, when ufika enhlizweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando.